sanibonani Thokoza. Igama lami ngingumduduzi Hlatshwayo ngikhulele eNgwavuma eNyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali, sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Kwasukasukela. Ake siphinde sikwamukele mbukeli wethu ohlelweni lwanamuhla lekwasukasukela. Ohlelweni lwanamuhla sibheka isihloko esithi imimoya. Namhla ke sifuna ukuzwa kabanzi ukuthi iyini imimoya nokuthi umuntu onemimoya uwonjani futhi yini lapha imimoya. Namhla sithe ke sikhulume nogogo ozosichazela kabanzi ngemimoya. Imimoya isiphiwo esisuke sifikele umntwana uma izalo uzalwa naso ke leso siphiwo semimoya. Uma ngabe umuntu onemimoya usuke umuntu ofumbethe inhlahla yabantu abadala noma inhlahla yomusa kaNkulunkulu. Uma ngabe kuyinhlahla ngithi inhlahla yomusa kaNkulunkulu ngoba siphila vele ngomusa wakhe. Konke sisuke sinakho nesizalwa nakho sisuke sikuthole kuyena. So imimoya ke isuke isiphiwo kumuntu nomuntu noma imuphi. Kodwa ke uma ngabe uzalwa nalesi siphiwo semimoya sifika ngendlela eziningi nangendlela ezahlukene kuwo bonke abantu. Kukhona ke umoya wedlozi, kukhona ke umoya wabantwana kuthiwa lona usindisa abantwana. Kukhona ke umoya wokukhuleka la uvukelwa khona isithunya uyakhuleka mangabe uzosiza umuntu. Kube khona umoya okuthiwa ungowasemanzini wena uphiwe isiphiwo esikhulu sokuthi njengamanje uma ngabe kukhona umuntu uzomsiza ngesimo samanzi noma uzohamba uye emanzini uyomhlambulula noma umgeze noma umenzeni. So imimoya ke ingena ngeindlela eziningi egazini lomuntu noma kumuntu ophilayo ngoba usukuzelwe nawe waphila naye. Bese kuhlukalana ke ekuthenini ke la mimoya iziveza kanjani kuwena njengomntwana onemimoya. Singabantu ke abantwana bemoya ke bahlukene ke emhlabeni ngoba sengichazile nje ukuthi imimoya yehlukahlukene o imimoya ayifike ngendlela efanayo. Ngizoqala nje ngemimoya wedlozi. Omunye uma ngabe nomoya wedlozi, umoya wedlozi uthola ukuthi uba nezibonakaliso mayilele ebusuku. Abone mhlasimbe zangoma zigida noma abone umkhulu wakhe othile noma abone izalukazi ezithile ngoba kuyenzeka kube isalukazi ongasazi ongakazi uzusibone nangelilodwelanga kodwa ubona ukuthi usofikile sesikufikele lesi salukazi. Uthola ukuthi manje ubona siyakuthatha siyakubamba siyagidisa noma sikwenzisa noma sikufaka imiyeko noma sikufaka zikhona izinto zedlozi ziningi. Omunye uphatha nanti into njengoba ngiyiphethe nje. Omunye uthola ukuthi unamabhayi ambalabala njengoba nami nje ngiwaphethe nanka amabhayi. Isukela kumoya wedlozi kube khona umoya wesithunywa nakhona lapho uyakhuleka uyaguqa uthola ukuthi ukufake ingubo yakhe emhlophe noma isembatho sakhe uthola ukuthi isembatho sakhe siyijazi elithile elinesiphambano noma elinjani. Lo muntu kuze esiza umuntu adonse amukele nenkinga emukelane nalenkinga yalomuntu fanele akhuleke adonsa ihlanganise umoya wakhe nokaNkulunkulu kuze lo muntu aphile ohleli phambi kwakhe. So imimoya ke ngayihlukanisa ngendlela enjengalezo ukuthi yini imimoya. Bese kuzoba ukuthi ke iziveza kanjani imimoya kwabanye abantu. Omunye umuntu ke
kuyenzeka omunye umuntu agule kanti uguliswa imimoya. Uthola ukuthi imimoya yakhe ihlangene egazini lakhe lonke. Wazalwe ephiwe, waphiwa yonke imimoya ekhona phansi kwemthunzi welanga. Waphiwa imimoya yokukhuleka, yedlozi, yamandike, yamandawo, imimoya yonke nje khona. Lowo muntu lowo mhlasimbe uthola ukuthi iziyamgulisa. Akakwazi ukuthola ukuthi uguliswa yini. Bafika odokotela bamnika imithi imithi lena ye-Western. Uthola ukuthi bazama ukumlapha kodwa angalapheki. Noma uthola ukuthi kuyathibeka kwesikhashana kodwa kuphinde kuvuke. Okusho ukuthi isifo sakhe asipheli. Yini indaba isifo singapheli? Ingenxa yokuthi kukhona la ekushoda khona ngaphezulu kwalomuntu noma leso sibusiso azalwa naso semimoya. Bese kuba ukuthi sekufanele ke ahambe alungise leyo moya noma ahambe aye kumuntu othile mhlasimbe othandazayo. Uma ngabe imoya yakhe ihlambulukile iyinhle ikwazi ukuyikhulumela, izofika athole lelo gciba abuye azolisebenzisa ekhaya maqede bese imoya yakhe bese iyavuka phezulu kwempilo yakhe bese izitshengisa ukuthi cha thina simoya sizosizakala endaweni ethile kuphi kanjani bese yaphila umuntu. So imoya ke injalo ke iyona moya engicabanga ukuthi uma ngabe umuntu wedlozi umoya usuko nawo. Umuntu ke wemoya impilo yakhe bayibethi inzima. Kuye kuthiwa uma ngabe umuntu onemoya izinto zakho ayivamisile ukuthi ziqonde. Ukuze iqonde fanele kulungise imimoya. Omunye ke komuntu ke ubonakala ngokuthi athi noma ube nento ukhule kahle unento ezithile uhamba uyeka uthola nemisebenzi kuthi nje ngwiqiqi ungazi na ukuthi kwenze njani kuvele nje imimoya ivele nje uvela ulahlekelwe lokho nakho kuphethe esandleni ulahlekelwe isipho sakho senhlanhla ulahlekelwe ukuphila ulahlekelwe isinkwa ngenxa yokuthi unemoya. Isuke isiveza ke lapho ukuthi njengamanje thina sikuphile sikuphathisa umusa ikuzulisele yakhahesa yakutshengisa nansi indlela ukuthi nakho uyabona ukuthi wena uyayithola imali noma uyaphila. Kodwa bona ngoba ubanaki lo muntu ophilayo phezulu kwempilo yakho okuyena yena okuphalento bese vele eyigodla ethulethe idu. Uma seke wayigodla uzobona izinto zakho ziyabheda. 1 ulahlekelwe umsebenzi. 2 uhlala kancane uneyinkinga. 3 phakathi kwekhaya kuyacatshanwa awazi na ukuthi kwenze njani akuzwana. 4 uba nalento ekuthiwa isinyama noma angeke ngisho ngithi isinyama ube nalento yongathandeki. Makuqhamuka abantu vele ungathandeki nje noma uhleli phakathi kwabantu abantu bakukhulume kabi. 5 abanye baze bakusukele bathi yazi uyathakatha kanti uthakatha unalutho ngoba kukhona umuthi ophathayo. Kodwa manje ngenxa yalo muntu ongalungisiwe noma lo moya ongamlungisiwe phezulu kwempilo yakho uyena osezokwenzela lamathize empilo noma lezi inkinga zempilo osuke bese uhamba uhlangabezana nazo. Omunye uba ne-relationship athandani kube wesilisa omunye azakhokhe ayitshela ukuthi usamtholile umfazi afika umuntu omdala phezulu kwempilo yakhe umoya phezulu kwempilo yakhe athi beke ungakabi kowami lo. Namhlanje sikhuluma nowesifazane owayedinga usizo kanye nomkhulu owaye nabantu abadala. Ake siphezwe beyilanda indaba. Sanibona. Umama lo uGogo uMamthimbo kwaButhelezi obizwa ngokuthi uGogo endaweni. Ngilapha phezulu entabeni esitezi. Lo umzukulu kimi uGogo unokwazi ngimbiza ngomzukulu ngoba ekhulele phambi kwami kodwa uye wangisiza kakhulu ke ngoba ubunyanga bukhulelo wangisiza kakhulu lapha nginenkinga kukhona imimoya engabuyanga kahle lapha engangihambe khona ngayokhula khona
Wafika ke ugogo wangenzela wangiqondisela zonke izinto zami nasemsamo wami wangivulela kwakhanya. Ngiyabona manje ngiqhakazile kuyakhanya. Ningabheki ubungako bakhe ngoba engaka ukuthi ingane kodwa mdala esiphuweni sakhe wasinikwa abantu abadala. Mina ngaqala lo msebenzi engakawuqali yena kodwa kwakhona la kwasilela khona. Njengoba nje ngikhuluma nani kukhona izingane ezizalwa zembethe, abanye bakubiza ngeHelen, abanye bakubiza ke bathi ingubo. Ingane izalwe embethe bese singazi ngoba sizalele izibhedlela kulahlwe lenhlanhla yomuntu. Ugogo kuyakwazi ukwenza lokhu ukuthi ahamba ayobuyisa inhlanhla yakho ibuye ngoba makulahlekele ungubo yakho akukho kulungayo. Ungafika ube ingodosi ukuthi uzoshada kuphelele emoyeni, ufuna umsebenzi uthi uyawuthola uphelele emoyeni, konke kwakho kuhambe kube wafu kube mnyama. Kufuneka inhlanhla zakho ziqale lapha ya kuhambe kwenziwe kubuyise le ngubo yakho. Kuphinde nemimoya futhi, imoya iyalungiswa la ekhaya, uyilungisa imoya iqonde. Kukhona umoya wamandawo, kukhona umoya wamandiki, kukhona abaprofeti laba bathi bayakholwa abaprofeti, akekho kumuntu ongakholwa emhlabeni. Bese kuba khona ke nemimoya yamakhosi aphezulu. Konke lokho kuyaqondiswa ngeindlela zakhona. Kodwa ukuhlala phansi nje nogogo la ukhulume naye inamba mhlambe izawuthi kwedlula kimi ngizoninike yami manje ngifonela nemdinga ebese ngiyanitshela ukuthi ningenza kanjani. Umkhulu Dube lona ngiyanibingelela suka khona la endaweni yaseSomopo. Ngafika lapha ngigula ngingakwazi nokuhamba, ngiphethe izinyawo. Ngama ngifika la ekhaya bangilungisela ke izinto zemimoya kamakhehla kamadala ke. Hayi bathe mabengilungisela kanze ngicatshwe kaze ngenzwe lutho. Ngisebenzise nje imithi yakhona la ekhaya amagobongo ke. Yashawa ke izinto zala igobongo nokugeza abantu, ngageza idalo lesezashona. Ngaphila ke nje base ngikwazi ukuhamba ke, sengikwazi nokugida ngishaya ingoma. Sengumuntu sengahamba noma yinini ngibuyele ekhaya ngoba sengumuntu ngisephelile nje njengawo wonke umuntu, kodwa ngafika ngakwazi ukuhamba lapha. Kwakunzima kakhulu nje. Ngangikhala ngivuka ngo-11 ebusuku. Ngithoba inyawo zibhlungu, sengihamba abantu bengicaba zingangisizi. Abantu bengangisiza kodwa ngifike ngathola ukusizakala la ekhaya. Nama ngikholwanga ngoba umuntu ebengimjwayele nje ngimubukela phansi ngibona usisi nje omncane. Kodwa imanga nje wangenzele zona nama ngikholwanga. Kwavele nje kwasuka nje konke kwakungiphethe namanje angakholwa. Ukufika kwami lapha ngafika nje ngihambela wavele wangicela nje kwa round wakhe. Shuthi khona ayikubonile. Ngangayingena leyo ndaba. Ngabuya lapho sengigula wathi nakho ke ngangikutshelile. Ngabuya ngasakwazi ukuhamba. Wathi kanti wayengitshele ngaleya langa ngangayingena indaba yami yakhe ngokumeya ngibuka ukuthi hayi lo muntu omncane kangaka. Namhla-ke sivakashele ugogo odume kakhulu endaweni yasemacekane lapho esebenzela khona. Nangu ugogo. Sanibonani ugogo Mfeka lo emacekane endaweni yakwaSomopo esigodini entabeni amasi. Ngiwugogo Mfeka ngokwesiphiwo sogogo bami. Kodwa ke endaweni yangakithi bangazi ngonokwazi unobhala wosomabhizinisi wakaSomopo. Ngangena ke ngumntwana mina owangenwa yidlozi. Ngahamba ngalanda umsebenzi esikhawini eMkhobosa kugogo Msemango. Ila ngalanda khona umsebenzi wami. Ngangenwa yidlozi ngingalindele. Futhi ngingayitshela ukuthi ngizongenwa yidlozi why futhi likhetha mina phakathi kwazo zonke bonke abantu naphakathi kwazo zonke izingane ezikhona esiswini sikamama ngoba mina ngowesibili. Kepha ke la ngikhetha ke
Ngiyawubonga kumusa wabantu abadala, ngiyalibonga idlozi ngoba kuba ngivumanga mhlasimpe ngabe namhlanje aningiboni. Elami ke idlozi lali ngibulala ngabe namhlanje nje aningiboni ngaba ngekho lokho kumfeka. Onamhlanje onabantu aziqhenya ngabo ukuthi namhlanje basizakele phakathi kwalesi sigodlo sakomfeka. Idlozi lami ke langigulisa. Maliqeda ukungigulisa langikhombisa futhi nomuntu okufanele angisize. Ngoba ngabona nje umama ngimsiza emsebenzini ngisebenzela namenye imayini zakhona la empangeni. Kwafika nje isibonakaliso ngihleli naye edeskini wathi umuntu kimi engathi ukhuluma la endlebeni wathi nanga umuntu ozokusiza ukuthi akulungisele yonke lento oninkinga nayo. Ngase ngishoke kulo mama ngoba ngangimsiza ngathi ma ngicela ukubuza ukuthi uyisangoma yini nakho ukukhuluma umuntu endlebeni zami. Hayi wavuma. Hayi ngangithi ke mina ngizolroba idlozi ngangithi nje ngizomukela amaqede bese ngiyaphuthula cha kwenzekalanga ke lokho kwaba ukuthi uma ngabe sengithi ngizama leyo mzamo ngavele ngagula kakhulu ngalala phansi ngavuswa ke umama owangitshela ukuthi angiqhubeke ngiyenze le ndaba yedlozi bangikhombisa nasebusuku ukuthi angiye lapho abangitshengisa khona ngase ngiya ke esikhaweni ngahlala nje inyanga ezo5 idlozi lami lizenzela lithwasisa likhuluma noma wami lisho ukuthi kwenzeka ukuthi no2 no3 no1 kodwa umoya ngawumukela kakhulu ukukhuleka nawo wedlozi ngoba bahlangene baningi phezulu kwempilo yami kwase kumake ke sengimukela ke idlozi lami ke lingiphumosa ngoba lingiphe umusa wokulapha imimoya kumuntu osuke ehlushwa imimoya elokulapha isidalwa uma ngabe isidalwa senhlanhla sifiphala phezulu kwempilo yakho siyakwazi ke ukuthi sikulungisele sona uma ngabe unezinkinga nokugula njalo ayi ngoba singakulaphi kunabo amakhosi engisebenzisana nabo abenza ngisho imbiza abenza yonke into okuyibona ongazi ukuthi uma sengiqalile mina ngilungisa umuntu ophila kumuntu oyisidalwa usezosinda ngoba uzobe seqhubeka ke sesizakala ngitholakala ke mina esigodlweni sami ekhaya ngiyafoneleka ungifonele enambeni ethi 073 957 8554 ngitholakale futhi enambeni ethi 071 102 4050 ngitholakala ke esikhaya kodwa ngiyak-advise ukuthi ningifonele ngoba ngisebenza kakhulu enkontrakini ngoba ngusomabhizinisi nami omncane osazama osakhula. uNkulunkulu namandla wena mdala wensuku wawukhona emandulo namanje usasekhona moya engcwele siphambi kobuso bakho nangumntwana esangenele phakathi kwale ndawo ngonyama yasezulwini onkosi yamakhosi yakwazi azindla ngakho ubusuku nemini uyakwazi Jehova kufisayo uyakwazi Jehova kufunayo onkosi yamakhosi namanje ke ukuthi mayisengenele phakathi kwale ndawo maqede Jehova bese ukhuluma ilimi phezulu kwempilo yakhe maqede Jehova nkosi yamakhosi ebese umukela Jehova phezulu kwesithunywa sakhe naphezulu kwabantu abadala abahleli phezulu kwempilo yakhe ngilozi yokulunga maqede Jehova bese yaphila ngilozi yokulunga ngonyama yasezulwini siyakhuleka moya ocebileyo ya nkosi yezulu siyabonga moya ongcwele phinde ukhulume ngonyama yasezulwini yes nkosi yamakhosi ya moya ongcwele kunjalo ngilozi yokulunga onkosi yamakhosi siyakhuleka ke mina emandla onke egameni lakhe namandla kuze kube phakade amen. Ya uma ngabe uma ngisakhuleka siswami yazi ukuthi umuntu ngahamba maqede ngibe umntwana ongazi ukuthi ngihamba nginalo sisimo sale moya khona phezulu kwempilo yami uthi umuntu mangisakhuleka mangabe ngidonsa isimo salomuntu uthi umuntu ngahamba maqede khuleke ngikhulume ngesalukazi sikakhokho wakho wasekhako mama uthi umuntu omdala ya mangisakhona uthi uNkulunkulu uthi umoya yazi uthi uma usakhona phezulu kwesimo sempilo yakho uthi umuntu kwesinye isikhathi uyoba umntwana ozizwa ngesinye isikhathi uba umuntu ongathi ngahlale njalo esimeni samahlombe akwami ngizongazi ukuthi ngikhathale noma khona isimo sento ehleli phezulu kwamahlombe ami uthi umuntu omdala mangabe ngisakhuleka ngisayilalela le ndawo uthi yazi ngelinye ilanga ngiba umntwana ongazi ukuthi ngiphethe isimo sale nkwantsho esikhona phezulu kwesimo sempilo yami ngathi ngisalalela uthi umuntu omdala yafanele kube kanjalo ngoba uthi umuntu omdala mangisakhuleka uthi kukhona kwesinye isikhathi ngelinye ilanga uzwe uba umuntu ongazi ukuthi ukhathala amalunga omzimba wakho noma ukhathala isimo semlenze yakwakho uba umuntu ongazi ukuthi yazi kwesinye isikhathi uzizwa njengomuntu ongathi yazi khona into engathi ngigxobile noma khona into engathi ngiyeqile phezulu kwesimo salezi inyawo zakwami uthi umuntu omdala ngisakhona phezulu kwempilo yakho uthi umuntu ngabe ngikhuluma ngesimo sesinye sakwakho uqobo uthi kungazi ukuthi base isikhathi siyaxokozela noma khona into ekhona phakathi kwalesi sinye sakho uthi umuntu omdala ya fanele sibe kanjalo lesimo ngoba kusuke ungaxokozela isimo kaba kusoxokozela isimo somuntu omdala osimo salogogo phezulu kwesimo sempilo yakho.
ufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga, thatha le number ebhalwe phansi. Kwasukasukela. Mbukeli, siyaliqoqisa uhlelo njengamanje. Sizobonana ngeviki elizayo. Ngiyanibingelela nibingelela uDokotela uDlamini owaziwa ngomzimba uKhalimani. Dokotela uDlamini ke namhlanje niphathele ama-product anjengembiza yakhe ebizwa ngomathatha kanye izifo. Kubantu abasuke begula uthotha umuntu nama-ulcer, umuntu uphethwe isinye, umuntu uphethwe izinso, umuntu ingane akayitholi ngenxa yesinye esingekho right, umuntu uphethwe ngamadolo, umuntu uphethwe ushukela, uneyilonda. Nansi imbiza kaDokotela uDlamini namhlanje siyiphethe. Uthola ukuthi uma usuyiphuza noma uthi uphethwe ibhande 3 days uma unebhande suke silishayile. Sibe nentambo le okuyona ngiyiphethe njengamanje esize ey'theni kubantu abanezitha. Athi umuntu uDlamini uma ngifaka intambo yakho uma kukhona abantu engixabene nabo noma ngizohlangana nomuntu ngizwa ngekhuzu leli ukuthi kukhona okuthile okufuna ukungivelela. Le ntambo isize ey'theni kubantu othi mina nginezitha, nginabantu abangifunayo, bangithumelela ngotikolosho, bangithumelela ngomamtsotsi mkhove ebusuku. Le ntambo iyakuvikela, ikivikela umuntu bemthumelela ngey'lwane. Yiyo le ntambo le yezitha ewu-200 rand. Uma uyidinga uzoyithola ngo-200 rand. Kanye nembiza leyade ngiyiphethe uyithola ngo-200 rand ngoba ngenzela ukuthi nama-prize ngiwasho abantu bakwazi ukuwathola. Bese kuzoba isiwasho semali. Uma ngabe kuwukuthi une-problem yokuthi imali ayihlali kuwe esandleni, nasi isiwasho semali siwu-100 rand ukuthi imali ihlale. Khona enye-ke induku okuthiwa umnabise. Lapho-ke masikhuluma ngekamero sikhuluma ngalezi zinto nangumnabise. Iqondene nokuthi lena-ke ikamero kuphela. Kodwa uma kuthiwa nje ufuna ukuya ekamereni, ufuna ukuvakasha, ufuna ukwenza show, nansi imbiza okumele uyithole okuthiwa umnabise.